Ngebingeleleke babukele emakhaya bikelela phansi kohlelo lethu umgwazana babukele emakhaya bikelelana ingoje edlazini yengane babukele emakhaya namhlanje ke sibhalelwe umfowethu wathi ucela simsize simphelezele simise kumuntu oxhaphaza uma wakhe kodwa ke babukele nani anginamane ngine ngamane ake sinikeleni khona before sinikeleni khona ke babukele ngicela ningakhotha subscribe ni like ni share babukele ukusubscribe ohlelweni kumahala uyasubscribe ulike mahala ayikho into ebanjwa mhlambe kuwena noma u2 obanja ucofa nje lela button elimi kanje nalokucofa leli button elithi subscribe ukhombisa kona ukuthi into oyibukayo uyayijabulela and futhi uyayithokoza ngithi ke babukeli ke danko Tina Simboya nduri. Nyapheli. Usikamthola ufuthi walekhaya kuzwana. Oh, niphela erumini yakhe. Oh. baba nje Singena madoda. Ayaphila madoda. Hayi siyacela. Cha. Ndoda ungakakhulumi obani labo ohamba nabo. Ngibona uhamba nabantu ndoda. Kwenze njani? Cha baphuzwa. Labo mhlambe baba singayithola indawo yokuthi sihlale phansi ukuze sixoxe kahle Hayi singancenga sachupha abafowethu la. Ayikhona indawo ethini kodwa ayikho inkinga amadoda phela azobona manabuthwa nje bafowethu nje hayi la uhlala ngene bayithola sheshe siqhamuke la iplan yokuthi yebo baba njani ngiyaphila hayi sikhona ngicela ukuyibika ke mina baba ingwenya edlezinye ngihamba ngaphansi kwahlelo umgwazana ngihamba nale ndoda le baba iyangikhalela la ithi khona inkinga enayo phakathi kwakho noma wani uzonazo ukwakithi kodwa ke ngeke mina ngiye kakhulu iyona ekumele ichaze ukuthi njengoba sidla nje kwenzakalane kodwa mina njengoba ngibone wena baba njengomuntu omdala ngiyathemba ukuthi ngeke sibe nazo inkinga kuyona lo lutho soyixazulula nje kahle hayi mayizoxazuleka ngasixazuleka ngoba naye umbhemu lo ukwafika naye ensukwini angazi noma ngizothi wayiphuzile noma ngizothi wayinani asibonanga ke ngasolinye naye ingakho sengimbuza manje ukuthi sengibona amadoda kwenze njani ngiyahlaselwa noma kwenze njani kodwa ngoba naye ukhona asithemba ukuthi uzoyikhulumela baba cha lokuthi awudlaleke ukuthi njengoba sila singathi awuwazi ukuthi ngeke ngafike ngobusho bakubuza ukuthi ngeke ngafike kwafika yebo cha ubhodi lo ngicela ukuthi angiphelezele ngoba babukuzwa seka wathi uvele nangapha emthethweni cha babukuzwa ngathi udabu babukuzwa bengangifika ensukwini hayi ngoba ngangiphuzile ngangaphuzile uyalazi udabu babukuzwa ukuthi wena njengoba okay ubabukuzwa antibolekisa ngemali siyakuvuma nje yebo awukade uboleke bani umama ekhaya uqinisile imali engangobani u500 yebo akungcono babukuzwa ngobuyazi imali engangu500 ngamnika umama khuzwayo imali yakho yakhokhelela inkinga ababukhuzwayo impahla zasekhaya lezi osayibambile okade uyibambe ngo500 sungazubamba impahla engaka ababukhuzwayo kumele ngibambe indodana lezo impahla ngangcothi ukhona mawakho uphi mawakho waphela lolu daba ngeke simiyeke asikwazi kumiyeka yazi ngoba yini uyena umsusu wendaba uyena umuntu wafika kumina ezofuna imali babukhuzwa wawungekho wena yebo so ufika umama wena asimiyeke cha babukhuzwa manje ngesiyeke le ndaba no mawuthi wena asimiyeke sizomiyeka ngaliphi ngoba phela uyena umuntu omsusa wendaba wale mali awuyitholanga imali yakho babukhuzwa imali engango1.5 ayiphelelanga mana-ke babukhuzwa phela lokho kuchaza ukuthi mawukuthi nje ukukhala ngempahla uqinisile lapho ngayithatha impahla ngithathiswa yini na ukuthi imali yami yayikade ingaphelele imali uzoyithatha nje impahla ezakho akuzona ezami kodwa imali yami ingaphelele kufanele ngimkhuthaze iclient lami usikhuthaze kanjani babukhuzwa ekubeni wena ukuthi wena bawuzalisa u500 uzala 1500 kuwo ingakho ke ngisho ukuthi ngangcothi khona imali yami mina
imali engizalisayo mfowethu imali iba 50%. So siye sibe nedeal nomuntu 50% ka 500 kade malini babukhuzwa kanti seninjani Malini? sinje 250 phela u50%. kuba u250 nje uchaza impela futhi wena ungazubambe ama-ties asekhaya babukhuzwa ubambe usimele uzubambe ne-fridge kumele ngoba lento Imali angithi wayithola mfethu. ngamniki imali bhoti Imali engango-1.5 ngamnika imali engango-1.5 Nenzalo yakhe. ngangikade thatha umama wayekade ethatha 500 angekho mina bhuti angihlala ekhaya ngibuya ngikhalelwa umama ngifike ekhaya ekho fresh awekho ama-ties uqinisile kuthathwe mina Awukho impela impela. kuthathwe mina mbhemu kuthathwe mina ngoba Uthatha ngaliphi babukhuzwa angineme Uthatha ngaliphi? angineme Awuneme ngani? imali le uma wakho ayithumele wena kumele imali ukuthola ngo-750 lena lo munye 750 kwasekuthi usuyanika babukhuzwa ngokuthi buyisa iy'mpahla zasekhaya ngoba asifuni ukukhuluma babukhuzwa Baba. uyabona nje Baba, uyabona nje sibuya nje Ngichazele baba. Ungichazele nje into eyodwa ngike nje. ukuthi vele ubabedelela nyamazi Unayo yini into ekunyazayo ukuthi ungabolekisa ngemali ebantwini? Njengomuntu obolekisa ngemali phela kumele kube naso isicucu into ekunyazayo. Caphaza umama ngoba usuyithathela izinto emzini womuntu without permission phela lokho sukwenza wena. Sekuyafana nokuthi wena ukwenziswa ukuthi uyisiqhwaga. wona kubukeka kunjalo uyisiqhwaga kodwa-ke hhayi ngoba ngiyisiqhwaga angisona ngizobuyela nje embuzweni wakho ukubolekisa ngemali anginazo iy'mpepha ngizosho njalo ezingigunyaza ngikwenze lokho. So thina abantu abamnyama ngoba isikhathi esiningi ngisuke ngisiza abantu akuvele kwabantu bendawo yebo. So ngimsiza umuntu ngaleyo ndlela angimene ngisize nombani njengayo uma wakhe lo mbheki ngangimsiza ngoba kuwumuntu wendawo yebo lona ngeke ngikwazi ukuthi ngithathe imali nginemeze omunye umuntu ngithathe imali ngineze omunye umuntu engaba ngisize kulabo bantu hhayi ngoba siyakuzwa lokho ukuthi uyasiza ngendlela osiza ngayo siyabonga ukuthi mina ngicela iy'mpahla zakithi webabukhuzwayo impahla ungayibona nje ngikhombise entodana kodwa hhayi ukuthi impahla ungayithola until Uzofikwa yini lo? Ima-ke baba, njengoba uchazile ukuthi amaphepha unawo, ngicela ukubuza ukuthi uyobamba impahla emzini womuntu ningavumelene naye ukuthi impahla uyithathe and futhi ingekho into esikwenza ukuthi uthathe impahla wena kusho ukuthi impahla uyithathiswe ukuthi vele akukho umuntu wesilisa khona abantu besimame wenza isinomi kanjani wenziswa yilokho vele akunjalo Tito usibiza nangobaba ikahle Tito yilokho usibiza nangobaba Tito yilokho isizathu esidala ukuthi ngiye lapha ngize ngithathe impahla isizathu sokuthi ngangidinga imali ngoba mekuthiwa imali yami yayikade iphelele ngangabe angiyenzanga leyo 1.5 1.5 imali yakhathelele mama basicela ukusetha kancane ibuye laphi-ke lento bafowethu ibuyela ekutheni kungangcono ukuthi umama ube khona ukuze lento umama uyafika umkhuza umama usafika ngaki la ekhaya wena ufika la ekhaya uyafika kodwa uyazi ukuthi idili yami naye yayikade ihambe yaphilaphi idili yes ngicela ukuthi inkonzo ngicela ukuhlehla kancane mhlehliseni ngiyambona inyuka lo shukela ngiphethe ushukela ukuthi ngiphethe ushukela ukuthi ngiphethe ushukela impela ngoba hayi ngiyabothi hayi akuzi kahle ngikulalela kahle baba wena kahle yini oyimisele ngayo ngoba u15 awuthola ikhona enye imali nike esisele isele imali yami engango500 omunye iyaphuza ukufika imali yami okay webaba sicela usenzele kanje sicela so uma uphuza ukufika imali kufanele futhi nenzalo ithi xaxa bawuphuza ukufika kwabe isikhathi singana ngikuza ngoba phela wena ngicela mina imali yami mayizala wena wayiletha yabo nje meke nje wayiletha ngaleka mhla ka1 hawa ngisayikhuluma leyo nto usufaka enye inzalo futhi phela wena imake baba imake usufaka inzalo angithi into yami nje imile imake baba angithi uthe imali yakhe i50% 50% okay futhi angithi uzala u250 ya futhi phela umama nje ungafiki izophinda futhi ifake umunye u250 imake
yenze njalo nje impela yenze njalo Imake baba. ingakho-ke ngithe ngangcono khona umama la ngoba uyena umuntu esasivumeleni naye wayengekho lo mfana Uzungikhomba kanje ngoba ngeke ngakhomba efana wami wayengekho lo mfana wayengekho lo Ngicela mfana ukubuza baba. Njengoba ngoba ngathi wena ngisazokulalela usenayo inhlonipho kwamanje ngiyambona mfana ngathi usephume nasekuqaleni nje ngicasule wena mfana nami ngizokulalela nje wena ngoba sisaxoxa kahle njengoba uthi baba ngizala u50%. yeah Shuthi makuthi ngigejile i1 yeah izofaka u50%. salandelana impela ndodana uyibambe ngathi impela usahamba Aya ngithi ayisafikanga nge1. isafika ngayo izofaka Futhi 50% sekwemaleni 7. seku 750 lo yeah Okay. Futhi usuyangiyeka inyanga yonke phela. Ngoba usungenile phela usungene 50%. 50% yeah So kushuthi le landelayo futhi inyanga sengiyokubona ngayo. nayo kuzokwenzeka the very same story Okay. kufanele kwayona Akuphelanga njalo inyanga ezimbili akazi lutho lo mfana akazi lutho lo mfana akazi lutho lo mfana Imini ofana umama imali yabona wephula wephula Ke baba. Yeah. akazi lutho Hayi ngiyakuzwa bafu imali. Angithi ke bakunike u1.5 yeah bese kuyinyanga engaki. ngokwenyanga noma ngingabhala ebhukwini ngeke ngisakhumbula kahle Awuthi wenzela khona uzurobha angenzi kwenzela khona kodwa nginesiqiniseko sakho ngeke ngize ngifune imali engekho kumakhelwane wami yabo ngeke ngize ngifune imali engekho ngisho ukuthi ngicothe ukhona ngoba ngabe lento yothi sesiqedile uthi wena ngeke ufune imali engekho kamakhelwane. esengichaza ukuthi ngithi ngeke ngize ngimrobhe ngifune imali engali Okushuthi ufuna imali wena ekhona kuyena. Owazi kahle ukuthi uzoyikhokha. Awufuni imali owazi kahle ukuthi ngeke ayikhokhe. into iceshe ibe kanjalo ngoba manje ngikunikeza imali yami Kushuthi wena umuntu uyamkala. Ukuthi lo akamkali manje wenze njani? akamkali mina ngiya nosizo lomuntu ukuthi usizo lomuntu luyalisinda kangakanani Yabona ke lenzalo oyithathile. yeah boys Lenzalo oyithathile baba izinyanga ezu4. isofo Inzalo oyithathile. ngokubala kwini Ngokubala kwami angithi u500. yeah 500 Uzala u250 yeah kungena u250 yeah phinde ngene omunye 1000 angithi yeah phinde ngene Bafana omunye thola kasho ukuthi imali 50,000 wena kushuthi inyanga ezo4 lezo futhi ke leyo nto ke plus into umbethe efayenzeke plus amathayizi plus kuzofanele ukuthi ngikhumbule kahle nami njengoba sengichazile kufanele ngikhumbule kahle bese into eningi angiyibhali phansi ngikhumbule kahle baba umdala ukuthi kahle kahle ngempela Kuphela bayitha abhali phansi Imali. into esekhaya isekho phela ekufanele ayisekho into esekhaya bathi abhali phansi isekho into esekhaya umuntu omdala umdala lento yenzayo. Yes. kodwa ngigabile ukuthi ngeke ngize ngibenze ubugebengu Yini pho leyo yenzayo? akakwazi ukuthi ngaba Yini leyo yenzayo? ngisazobheka Okay, ngibhekisise kahle ukuthi sicela ukuyibuka lezi zinto oyithathile ukuthi yini la. hayi ngingamkhombisa ukumkhombisa kodwa ukuhamba nazo ngeke lapho ke ngisafa hayi samba uyazi kuzokwenza kanjani engcono mina ekhaya ngizofuna mase nifike nomama njengoba yabona nibe nogqozi lokufika manje ingathi nibe nogqozi lokufika nomama niphinde nifike naye ngokuzayo Cela usibonise baba. hayi ngikanikombisa lo mfana athule lo mfana ngoba ngizoze nginyuke lo moya athule lo mfana athule lo mfana athule hayi ngiyafuna angilwe ngizongavuli kwalendlela uyazi ngizongavuli kwalendlela athule lo mfana angilwe mina angilwe ngafuthi ngangilwe nawe futhi uyazi Woza ngapho ngapho. ngiyakutolipha nje ngangilwe nawe angilwe nawe mina bula la ukuthi into zakhe nasekhaya ngeke sambe ngize ngikhiphe lezi zinto ngizonikhombisa ngiyachaza ngonikhombisa ngiyachaza abantu zakithi sambeni ngena mfowethu uyibona hame Hayi, hayi. ngoba kunokoyisa nazi izinto ezikhona into ke nazi zikhona la ifriji ngakuthatha ipele nje kubona isicapha sephi isicapha se-aluminium sasikhona isicapha se-aluminium baba. nasi bu akusiso lesi isicapha sakithi mekuthiwa nje nangikhokhela isikhathi ngabe lesicapha usibunda ezinye impahla ke Akusicapha sakithi lesi. ngiyathule lo mfana Akusicapha sakithi lesi. ngiyathule lo mfana ngiyathule lo mfana ezinye impahla nje banibona nje la incane mhlawumbe kwangweni lale kuyona zikwini Lo muntu uyayisebenzisa lezi impahla lezi. Uyayisebenzisa lezi impahla lezi. angiyisebenzisi ngoba khokha imali kwemanga nginikeza impahla zakhe Baba. yabona ukuthi Uchaphaza umuntu omdala. Angithi kuthiwa wathatha nosimende.
ngawuthatha Wasatha isemende omngaka. ngithi kwawu-15 semende Nawu ngo-500 sekukhona khona semende kodwa bangichaza ukuthi omunye ezinye izinto zingale amathathu awusuwathathelana. ngangidiniwe nawe mfowethu umuntu bengakukhokheli imali yakho yambona lo fana ngibona ngibona wena mkhosi dino lekhaya bosina ngibona kankulu okunye nokunye khona mase kufika uma wakhe lo mfana uzayithola izinto Alright ke baba. uzayithola izinto Ufuma kanjani mama? uyena umuntu esasibophe naye ifindo ledili ukuthi kuhamba kuphelaphi yabo njengoba wona mfana nje usungena usukhuluma nje usungena kanti usukhuluma yonke into ongayazi Chaphazeka ngoba ngaphazi mfana kodwa ke manje nawe ngelinye ilanga uyokhuluma ibone leyo asikhulume nabe sakhuluma into ezwakalayo yini mfana uyise mfowethu Umdala. Lento yenza nawe uyayibona ukuthi ayikho right. ungasho Ngicela ukuthi baba uzame ukwenza kahle. Ngoba asifuni nathi ugcine senza into engekho right yabo. Ngoba thina into esiyenzayo ukulalela ngapha nangapha amasayidi mase siphuma ne-solution. Kodwa nawe uyabona ukuthi lento eyenzakalayo ayikho right. Osemende about 10 Sele wodwa manje. njoba kusele Sele wodwa manje. imali leyo baba. imali uzothola I-fridge, isicapha se-aluminium, umbhede ngawuthathile. bede ngawuthatha ukubona Wakha ngabandla abantu. kuhlezi lo fanele akakha ngiyini Imake cha phela ngeke ukwazi ukufaka into yabantu eminyango. ngifakileke le ngifakile le ngiyazi mina mase efikile uzoyithola into zakhe Kanjani usuyifakile? ngazi noma noma ungakulomfana nawe uzozengasuka angazi fine kanjani ngizogcina manje nginyukela nomoya kanti nginhloniphile kona ngifana nokuthi njengoba nginibona ngazi nifike kanjani kwasha kwacima nazama ukuchaza ngala suke nje sesixoxa kodwa bengachazelanga kahle kodwa ke asisekho ke lapho into engizoyivala ngayo mina into enganitshela yona abafana bami thulani mama mfana nifike naye la okuningi ngiyobe sikusombulula Buka lapha. Imali. Ngisongoke salokho ngoba uyena ukuthi esasakade senze naye amadili Baba, angifuni mina ukuthi siye kude. Mina ngicela ukuthi uyidedele izinto ngoba imali uyitholile and uthole more. Sicela ukuthi uyidedele izinto nesicapha lesi makuthi kanjani siyasiqala. nizoyithola izinto kodwa hayi namhlanje Nizoyithola lezinto kodwa namhlanje icapha asindaba Imake baba okunye futhi isicapha lesi asasifuni lesi ngoba ususifakile and sesidemechekile sekufunele ukuthini wena uthenge isisho akuyonto enkinga leyo kuzokwenzeka lokho kodwa ake engikushoyo ngeke niyithole namhlanje ngimile lapho kanjani uqonda hayi nizoze nibuye namadubazana wena umuntu ozochaza wena umuntu imali story baba yini ungasebenzi udla amandla akho ungafuni ukudla amandla abantu indlela engibona ngayo nina yazi abantu abangihloniphayo kuleli business abanginikeza inkinga njengami lalela imali ngiyaqala mina angithi uyasho baba nina nje ninginikeza inkinga angithi uyasho ukuthi abantu abakuhloniphayo yebo angithi uyasho ukuthi abantu abakuhloniphayo ngiyakuchaza uyabona ukuthi lento oyenzayo iyoze kwathini silahlekisele ngenhlonipho kanti bese ungafuni ukufika lapho wena usiphoqa ukuthi sigcine sifike lapho ngisolileke lento ukuthi mina futhi ngizogcina ngihlaseliwe la ngoba lo mfana ngangivela naseqaleni engahambanga kahle sikade sixabana naye ngoba esebuya nabantu manje usebuya nabantu ke manje lo mfana yini ongiphathisa ngekhanda yema noma ududa ukuthi sikubiza nangobaba kufanele nikwenze lokho madoda manje bamba inhlonipho lokho kufanele sikwenze umuntu omdala ohlezi umuntu omdala noma ebheda okwakho ke lokho ndodana ngani uma usufuna ukufana nalofana naye okwakho ke lokho kodwa uyambona ufana ukhomba kanjani uyambona ufana ukhomba kanjani ukhuzana nofana qala kwemasikhuluma uyambona ufana ukhomba kanjani baba phela mina nganidedela naye Sedele futhi. Yabona ke lapho uyambulalisa. Kanjani? Ngento eyodwa wangivele kumgqameza. Dedele ima. Mina ngizodonsa noma yini ngimgqameza yabona fana lo. Yabona fana lo. Apho ima phela. Ngikhiphele fana endlini. Ani ngikhiphele fana endlini. Ngikhiphele. Ima. Ngikhiphele Akuliwa baba. Kodwa lo fana aphumeke manje.
akaphumeke lofana ngasengikhathele wena aphume Akuliwa phela. akakuliwe ngizomadoda ngizogcina inkilweni nombani kwasho ukuthi mina ngihlaselwe la endlini Imali. abani nibuye noma ngabafana nibuye ngithola into zenu nibuye siqede ngale lofana lo ngimqhema ingozi lofana Imangi baba. usindala bonogade lofana ngikhathele indaba Baba. Tetela phela ufuna ukumnikeza angishaye ufuna ukumnikeza angishaye kwela ngala khona ngizobothi ngiphephile angisathi yabo manje angisathemba bangizomakhelana angisathemba umuntu manje angisathemba umuntu yebo ndodana kodwa senginako ungathembi lutho mama ngiyahlaselwa mina lekhaya ndodana I-aluminium le uzoyithenga. yebo ndodana ngizoyithenga angikuphiki lokho ngizoyithenga impahla futhi izobuyela emuva engikushoya sivumelane hayi nami izothola wena nduku ephethelisayo lofana sengidayisile lofana ngomnikeza induku ngomnikeza induku Imali. Wena angithi wakwazi ukuthi ufike endlini kaMama. yebo Uthathe izinto. yebo Usemenda ukho. yebo baba Isicaphu usithathile. Angithi ngisithathile nje. kodwa into emnandi ngiyathanda ngoba yonke into leyo ebalayo niyayibona usemende ukuthi ubona lo wodwa osomunye usemende khona ngenxa ukuthi ngishawa space kahle kahle ziningi izinto engangiyithatha lapha kwamadubazana ziningi impela ngifuna uqamba Okay. ziningi Angithi sekuyithene yakho ukuthi ukhokhele into zabantu oyithathile. ya Siyayidinga phela. okay Manje. ndodana ngeke kwazi ube manje ndodana Ngobani? ngezathi ethizini ndodana ngeke kwazi kuba manje Ngobani? singabuye sibone nibuye ngelinye ilanga Hayi, okuningi baba. ndodana sizoxoxa mase nibuye nayo mama Baba. Ekahle. Sikufuna manje. Angithi nawe wakwazi ukuthi lalela la baba. mhlawumbe uyasebenza nje lo Lalela la. hayi usebenzi Lalela la. ngiyokuthatha umuntu Mhlawumbe uyasebenza Angithi nawe wazenzele emntwini. ya ngazenzela Yebo. angifuna imali yami Uyabona namhlanje ya. uzohamba ngesikhindi esincane uphuma la kwakho. ukungihlasela phela lo Ayikho leyo nto. ukungihlasela Angithi nawe wahlasela emsemzini nihlangane nalofana cha. nihlangane nalofana Baba, Nihlangane nalofana. uthatha ifoni yakho, i-ID yakho ubeke lapha. nizongibamba inkunzi Cha. Asifuni size siyibambele. nizongibamba inkunzi afana Sicela uthatha ifoni yakho, i-ID yakho lapha. nami ngihambe ngiyekethi Sicela uthatha ifoni yakho, i-ID yakho ibe lapha. nifuna ukwenzani bafana bami Ima sokubonisa ukuthi ufuna ukwenzani. Sicela uthatha ifoni yakho, i-ID yakho. Angithi nawe wafika emzini noma wahlasela. yes ngafike ya Okay. Yeah. ukungibamba inkunzi Siwa- ngeke ngize ngivume leyo nto Ivan kisha ngelinye. ngeke ngize ngivume Okay, kuyafana. ngeke ngize ngivume leyo As- ngeke ngivume leyo angikwazi ukwenza lokho Asiceli siyakutshela. ikwami la Asinandaba nalokho. okay futhi nizongihlasela siyavumelana ukuthi nizongihlasela Yebo, okay, sokuhlasela. inkinga ke leyo Okay. philo fanele ukuthi ngifonele amaphoyisa phela ngoba ngihlaselwe Khuleka. Hayi sohamba nabo basiqeda la. Siye kuona amaphoyisa. Ufike uchaze sonke istory. Naso sobabukisa nalento le edlalayo la manje. yini enihlulayo ndoda Musu ulimali usondela ngasemnyango. okay kufanele ngisondele ngasemnyango ngoba ngisakhulekile ngiyayichaza le ndawo ukuthi Ngiphethe ngisakhulekile phela ngizoyikhipha kodwa hayi namhlanje Baba, hayi namhlanje awukahle baba. hayi namhlanje Awukahle baba. Sicela ukhiphe i-ID yakho ibeke lapha. ngizoyikhipha nifulelana Beke i-ID yakho nefoni yakho lapha. ake ngiyikhiphe lezi zinto ngibone nifuna ukuthi nizenzeni engiyikhiphe nje ngamabomu ngibone ukuthi nifuna ukuzana into zami ya sibona lapha netuze kwalezi zinto siwethu kwalezi zinto nafana siwethu kwalezi nafana nazi into zami akekho futhi osondela eduze kwazo ngoba ngifuna angazi ngifuna ukwenzani ngoba nginazi ngifuna ukwenzani Ukhumule icathulo. hayi ngeke bafani bami Mfethu, Ayibona thatha abafana lezi bami. zinto. hayi ke bafani bami Baba, sicela ukhumule icathulo, sicela ukhumule ngathi usenda ngeke ngikwenzela konke senda Hayi sakutshela phela ngeke ngikwenze into Lalela baba, siyakutshela. Angithi usile wena. Ukwazi ukufika emzini umuntu ikani nomama akwazi Akusenzeki lokho. Akusenzeki lokho. ndodana ngeke kwazi ukuthi ngikhumule ngimdala manje Asinandaba phela nalokho. umuntu omdala wenza njengawe umuntu omdala wenza njengawe ngeke ndodana wenza njengomuntu omdala ndodana ngikwazi ukuthi ngakhumula icathulo emzini wami Angikwazi angikwazi baba. Uyabona lento oyenzayo? Yeah. Lento oyenzile emzini womuntu. ya ndodana Sesifuna ukuthi siyenze kuwena ukuze futhi lo mfana uzoyifila. kahle uhade Ngiyacabanga ulofana kade ungilandela inkabi cha. ninkabi ni sizinkabi zawubona wena fana dola ninkabi sikulandele inkabi inkabi lezi ngeke phela Sekukhumule baba. kimi bazongibulala labantu bazongibulala labantu Sekukhumule necathulo. inkinga leyo Nebhluke siyadinga.
nesikipha Yebo sesidinga. kwazi kwenzeka lokho, kwazi kwenzeka. Ngisho nalezi ntamboko oyigqokile nazo siyathatha. Ngithe kunina hambani niyolanda umama. Okuningi sizoxoxa. Nithole nale mpahla enifunayo. Impahla nizoyithola madoda ngoba ngeke ngikwazi Baba, soze sikubambe ngenkani. Into esingayifuni. So kubamba sikuphose la phezulu kombhede mase siyakhuluma. akwazi kwenzeka lokho ngoba ngizovula icala icala le. Hayi thina sinandaba naloko. Wena letha uyoyithathela izinto zomuntu. Ngizomemeza manje ngoba ngiyahlaselwa mina. Hayi memeza. Umdala kabi umemeza. Umdala kabi. Uzokhayisa. Kodwa phela ngoba phela ngifanga ngiyisise manje nazi kabi. Ngifanga ngize njani? Baba. Ngifuna uchama abafana fana Ngiyabona usiyala manje phela fanele kodwa fanele ngithola amaphilisi manje yabo ngiyajuluka manje yabona baba hayi kabi uthi ukuyihla wenzani khumula iskip baba ningayenzi ukuthi into zoba yinkinga cela ukhumula iskip khumula iskip baba ningayenzi into zoba yinkinga mafowethu khumula iskip manje la ningayenzi into niqhatha nayo yabona emaphoyisa ngiyawabiza ke manje asinandaba wabiza mina mafowethu cela usiphi isigqoko miba ile ngane zokuhlaza lengane okay ingane lezi uzosala ngesikinde esincane somgiye cela ukhumula iskip baba bamba la lalela baba sifuna ukukhipha ukuyithetha usisi nenzani madoda nenzani kahle kahle shiyelena amaphilisi akhe lawo na yebo madoda bafa amaphilisi ame BP nekhumula phela asinandaba ne BP yakho the time uyongena emzini nomuntu uthatha zonke izinto ku right lengane sengibambe inkunzi uzofela kanje ngithi yabona yebo lengane sengibambe buka inkunzi nesangu la hey bafana into ngixhumanisa nabantu abadala awukhumula iskipha baba singale sikukhumula hayi bafana makuthi khona kube ngcono ngamene ngixolise bafana kodwa ngikubona phela ukuba ngifuna imali yami nje khumula kungamene ngenzeni yazini sizokhipha nomqondo sothi masikuthatha lokhu sifuna ume la ngesikhathi bafana ngifuna ukukhumula mase ngenzani bafana yini ngifuna ukwenza bafana yenze lutho hayi bafana hayi ngakwenzani kodwa ngizithi ngikhumule lengane ngizoyenza njani lokho kumdala ngaka baba sicela ukhumula iskipha siyakucela baba ungasibambezeli ja ukhaya ndine nifuna iskipha sami bafana sathi iskipha indaba lezi ngane ngadala leli khehla le ya sengifunani ibhluke hayi bafana hayi uyambona lo fana lo usikhotheni lo fana usikhotheni lo fana wena nje thamaduku okwenza usikhotheni lo fana usikhotheni hamba nazo nalezi zinto hayi kodwa niwashiya amaphilisi ami bafana amaphilisi okushiya impilo bafo isincike kona lawo maphilisi madoda ningawathathi into zakithi ngangithi ya vele sayithatha ngangithi ngisiza umuntu mina kade ngangazi ukhumula ibhluke baba hayi nazo uyazizwa lengane ithini kodwa bakwethu zithini ukhumula ibhluke masuhlala lapha yamase siyaqoqa lezi zinto izinto sizolanda umama bafana bengichazile bafana ufunzani umama angasondela bafana ngasondela bafana yokuhlaza bafana ngasondela lapha phansi Total lapha phansi. Yenzani lengane madoda? Aqale lapha phansi. Ngithatha insanga yakho namaphilisi. Ya. Na insanga yakho. Baba. Ya. Sithathe nombhede sokhipha. Ifridge le khala emnyango. Baba ngithatha lezi zinto ifake ephayitheni lapho. I-ID yakhe, ifoni yakhe. Thatha neskipa sakhe. Amabhuzi lawa noma ufika uwapha amaphara. Neskipa leso uwapha amaphara. Hayi. Wena uthola noma njengawe wena. Uzosala ngeanda. Uzosala ngeanda. Uzosala ngeanda hamba nakho konke. No, ukuze vele nabanye bambone ukuthi bashoniso iscam. Chaphaza abantu bemela sale ngeanda. Ukuze bonke omashonisa bazobona sakudlala. Ukudlala ngomuntu nje nonsense le. Ya sisibeke lapha sikhipheni naloko ukuthi. Lesi sicapha kumele sikhokhe lo baba. Ningabe nisasithatha yabo njengoba sesifakile nje kanje. Sesikhiphe sinje. Kumele athenge isinto. Uzosithenga ethande engathandi. Imali yazi asimbambeleni nalezi zinto zakhe naye. Ngoba lo mnyango kusiwami kodwa siyawuthatha. Yeah. Nanzo ngoba Zomela inhliziyo ngathatha emzini kababa hayo. Nanzo zomela inhliziyo emzini kababa. Senzani lezi ngane? So ihenga umuyithatha. Usiza umuntu umgebenga. Nina nikhohlakele kabi liba dad. Ma, bese into ebalekile la. Hayi fridge mfowethu.
Umbhede nawo uphume kodwa. Na umbhede zona. Nalamathaza sasewathatha la. Yeah. Okay. Ifree. Akuyele ngapha ba. Sengidala bafana. Phansi Sengidala bafana. ukhohlakele nje uphazana nanamakhondomu mdala. Phela indoda ayigugi bafana. Ayikho nje Indoda ayigugi bafana. nina nikhohlakele mase nivika ngokuthi nibadala. Nenze ukukhohlakala ebantwini mase kuthiwa Njalo manje kuyasiza mina. siza Nje ukuthi kuzogcina kuphetha kanje. uthi uyasiza Ngithi kuyasiza. kaphaza ba uthi asize enze ingcono imake ba asibambe nje kahle mase nibeka la maseliyalala siyaphuma la ibhembele Sidonsa kanje yazi bembele simshiye nje mfethu ekanje ukuze ezofunda isifundo ukuze abantu abaxhashazwa Hayi bafana benozwela bafana ngene imshini into omdala emuna nikwazi ukwazi. hayi uzwale manje wena usuyalifuna kwena Hayi madoda ngeke madoda uthiwa ngabe ngoneni bafana. Hayi sorry la. Hayi, Kristo. yafethu Ngathatha izinto zomuntu uyithathe nje uthuleke kanjalo indaba wena ngoba wazi kakhulu ngathatha imali thathe nezinto zomuntu nina nikhohlakele kahle nina mase nifika ngokuthi nibadala umuntu enza ukukhohlakala mase ethi ye kanjani kanti ukukhola ukubona la kade uyenza ngoba sanungena emzini womuntu ngoba kungekho umuntu wesilisa thathe yonke into phela ukubabamba inkunzi lokhu inkunzi life kuleka nje ya kumele liweke baba Aso. liwe ya Hey baba boy. ma hayi lizoba wena namukele nje lapho phezulu ya Akachaqula ke lapho futhi. yasibeke la oh alibe qhubeka ke fridge manje Ubambe lapho ngawe. ya ngibambe ma ya ma bamba kanjani okay mele okunye kube kuqhubeka kuyophuka uphume kumela ngaphandle Ntoni ngabe uphuma ya awu asibeke la ifridge ukuze sizoqhubeka sikhiphe lokho okunye right ya sibe sikhiphe ispoon awu kube kubuyela lo ahlale lapha phakathi ahlale nje lapha futhi umsosho soshiya simkhiyele lapha phakathi sokuqhatha sambe bamba mfethu ya ngizobe nilandela naloko kodwa sambe imophela sonke singahambi kakhulu sibekeni la siphinde sibuyele emuva ukuthi uzuyeke ngisho umsebenzi ngenxa yokuthi ufaka ukhokhele mina ngendlela ongizonda ngayo kwangazi ukuthi why mina abantu bebangaka wakhetha mina why mina
Njengoba sewazi Why? ukuthi Oh. ngihlala kephi, why ungifikele nabantu? Oh, Bengingakwazi mina zodwa ukuthi uhlala la. Wangichaza kwenye indawo wena. ngakho Oh. ngitholile nje. Ngikutholile ngoba bengidinga imali. Eh, Uyazi ukuthi ubungidinga bengidinga ngoba imali. usuyazi, kumele Iqiniso sikhulume awunalo, awunalo iqiniso. Usuzohamba uzonginika umphakathi wonke lo. Fanele bazi abantu ukuthi awuyona intombazane right, awulungile. Uyamazi? Awulungile. Awulungile nje. Oh. Ngiyamazi. Awulungile, oh. Okay, kwagcinaphi? Ngiyamazi. Ngaba nenkinga bedlala istofela nje badesh kwase kumele ngishayele yena. Thembisile ukuthi noma Hayi kanjani ngeke. ngizongena Oh. emsebenzini Uselfish. uyangibamba Oh. uyabaleka. Hayi uselfish Ngase kodwa. ngiba Oh. nenkinga usungibona ngihleli Ngeke ngabi khona inkinga. Angikwazi ukuthi uhlala phi. Oh, batshele behambe uswazi xoxa sobabili. Asikwazi uxoxa khona la. Ngizosukuma ngihambe ngifuna ukwazi ukuthi yini le ngayenza kwene engaka uze ungizonda nje. Oh, wena Yini? njengoba usungilethela abantu, mina ngahlala ngakubekezelela ulala nendoda yami. Iyiphi indoda yakhe engalala nayo? Iyiphi indoda? Usiyanda lo sozwamithela waba nengane naye Anginayo ingane noSiyanda mina. Unayo. Anginayo ingane Wabona noSiyanda. lokho, yabona la Anginayo. makhamera. Shuthi wena uthatha imali yami ngoba nakho mina nginengane noSiyanda. Ya ingoba wena bengizokunika imali yakho, hayi ngoba unengane noSiyanda. Ingoba wena nawe uyawenza into embi kumina. Oh wena Ingakho. shuthi usuyapay. Kahle kahle Usuyapaya wena. khona into Hayi ngoba uyinhloso yami ukuthi ngibale nemali nami indlela engangixake ngayo. Phela indlela osukhuluma ngayo. yabo nje lezi zinto osuyikhuluma ukuthi phela nawe wenza ukuthi yabo futhi wena kahle kahle sokuthi usuyapaya axis Hayi ngoba ngipheya. Ingoba naye wayenza into embi kumina angizange ngize nawe wase Waswadecide. nase nawe waswadecide ukumenza intembu ukuthi umthathele imali ngithi ngisazomnika. Nini into yanini? Nami ngisena enga nosisi. Uyabona ukuthi Oh. Ngisazomnika kodwa ngisana uzukhuluma iqiniso. Usane Uzukhuluma Ngisana iqiniso. enga naye. ienga yokuthi Wangithatha umuntu wami wamzalela ingane. Angaze ngingane noSiyanda mina. Anginayo ingane noSiyanda. Ubani ukutshela lokho? Angaze ngijulise. senisiwe ngoba le mali lesi sisayidinga Inkinga yami ngoba ngisasebenzi ngiyangibona ngihleli khona ngihleli endaweni enjani. Fanele kube khona phela into Ngizokhokhela kanjani ngoba angisebenzi. ikhona-ke iplana kumele uyenze sisi wena ntombo kumele uqhamuke neplani othi wenze njani ngoba le mali esayifuna adlali futhi Shuthi akangilinde after 5 years mhlawumbe ngobe sengutholile umsebenzi. ngilinde wena kwabona nje ukudelela lo. naloko kushoyo nje ukuthi after 5 years and ukumthathela phansi Yes. nokumeyisa Angifuni. okusaqhuba kona ukuthi wena usahamba phezu kwamazi wakho ukuthi uyaphela No, ngiyathanda ukumkhokha inkinga ngisebenzi. Ngoba nifica ngihleli Fanele kube nemizamo imali ke, oh. engiyitholayo mhlawumbe ngithola lo 300 ukuthi ngikwazi ukuphila la ngihleli khona njengamanje ngikwazi ukuthi ngidle. Ingoba wazi waye kumsebenzi. Uzubaleka nezimali zabantu yeke umsebenzini Ngoba zodwa. nganginesho ukuthi la lo muntu lo engakhulumela Yini uzongifaka zodwa, oh, emsebenzini khona yini. imali enjengemali. Thina sizi- Wazi ucela bandla. awubameni Bengicela. wena sisi Bengicela ngoba ngathi niyazana nihamba naye niya. uyakwazi Yini abantu bakho vele? uyakwazi ukusensa abantu yabo mina ave nginomoya omuhle nkosi yami yabo njengoba ngibuka nje ngisabuka into esizoyithatha Ngicela ngingathathi lutho bengicela. Akukho okuzophuma la endlini. Unikiwe isikhathi eside. Yabona manje. Unikiwe nje isikhathi eside. Ngibona ukuthi ngibhatanisa ngenza njani. Unikiwe isikhathi eside. Kunento zomuntu la. masibone khona la ebhayibheli Kunento Hlala zomuntu. phansi. relax sis. Hlala phansi. Usutatazele, hlala phansi. Relax Angifuni ukuze Ngizoxhumana sibambe kanjani kabuhlungu. nabantu ngizozwazi ngathi kanti ngiyavuka sisi yini. Kade sikhuluma sisuthini nje uthini? angisade kukhulunywa kahle wathi uzomnika Letha nje uqaqa izinto Uma ngabe engidindile. ngiyazayithatha izinto la ngingamnikeza ifoni manje Letha ngeke ifoni yazibona. ngikhiphe i-password. nika ifoni Sikhiphele. Letha mina. hayi khuleka mnike nesikhwama Ngizenzela angithi mina. ima Letha mina. wena wafuna ukhipha isemkhadi kanti Letha usuyayidayisa yini ifoni noma umbambisile yona Bazongifonela bethole yini Eh, uzokusethini eh, Mina, Ephinde mina, thathe indoda yami ngizolungisa, futhi. Ephinde thathe indoda yami futhi. cha mnika ifoni injalo Ngithi mina ephinde thathe indoda yami Letha ngiba mina. ukuthi ngoba phela bazongifonela la aphinde ayithathe nalena enginayo. Letha mina. kanjani mnika ifoni Letha mina. okay sisi yini kahle kahle oyimisele ngayo ke ukuthi siyenze Sengikhuluma kahle nganami ngicela ukuthi ungibekezelele le nyanga le. Anginankinga oh Lezoqala. zodwa ngunana ngizokubekezelela ngicela ukuthi unginikeze ifoni. Otherwise angifuni ukuthi sibambane ngezandla. yazi amacola ave Ngani? Ayini uyangibona nje ngishwabe. Ukuthi avunamanga oh avunamanga. Avunamanga. Khipha iketele amabhodo akhe angathi awaphili nawe. Awana wena amabhodo. Letha.
Letha, letha, usukuyenza lento Ifeni yakhe nkosami ayibhalansi. Ngiyacela ungibekezelele-ke, ngicela ungibekezelele. Liphilo Khosi. Ngiyacela futhi ngeke nawe. Isikhwama lesana ubhako wami. Sisi awukahle. Awuye kuloku bangusindi omakhelwane bakuso. Bamba la. I-TV. Sithatha lokho engathi ngconywana. Ngiyacela. Ngisala